Ngibingelele nginamukele babuki nabathandi be-podcast yethu Madoda iMaskandi Talk Show kwindawo ngendawo emakhaya ngamakhala lapho nibuke khona. Ngiyabingelela ke nibingelelwa umfowaguduzwa sitimela samalahle umfowaphuta aziphasela umtshalo ongenamoto. Awu bafowethu namhlanje ngiphethe inkuzimalanga ke ngiphethe nje iqhawe elisha sha suka madoda bathi iphakade elihle suka madoda inkuzimalanga esuka le phasi kwamaphumulo cha mfowethu ngizasuke ngiphaphe ngicine ngisho ukuqala ake ngidedele wena nje ubingelela abantu uzethule inkunzi yami. Ngibonga ithuba. Ngibingelele enhla nasezansi kubabukeli ababukelela uhlelo namhlanje. Ubingelela uSiphamandla mfoka Mncunu phansi kamaphumulo waziwa ngelephakade elihle endimini nomculo ngidabuka phansi emabomvini. Kose ngiphethe ungubani. Shwele bhuti. Awusuka madoda udabuke emabomvini vele uphethwe kwangubani. Impela kunjalo. Cha mfowethu ngiyathokoza kakhulu usuka kwamaphumulo kwamaphumulo lapho kuboka shuni kunoshuni kuthiwa wakhona lapho kwamaphumulo. Kodwa ke noma ngingazi wena ukuthi ukudla kangakanani eceleni kwawo. Mfowethu ngifuna ukuthi la ngaphambi ukuthi nje sihambe kakhulu ne-interview yethu ngifuna sihambe step by step. Ngifuna sithathe abantu sibabeke ukuthi ngoba umuntu nomuntu unendlela afika ngayo entweni asuke yenza. Ngizama ukuchecka ukuthi inkuzimalanga le iphakade elihle ifike kanjani la endimini kaMaskandi. Kusho ukuthi iphakade elihle umfana nje osemncane obuka ngathi ukhulile mawumbhekile. Endimeni ngifikiswe uthando ngoba nje lento yokucula kahle vele into ebengiyithanda nje from ngisakhula ngifunda isikole bengibe nayo indoda ke ebhidisayo emakhaya kunembhidi yabo emshado ngoba iphinifa ngishaya ibukayo suka madoda makuhlangene umthimba nekhetho impela so kwafika lesikhathi sokuthi ke vele kuze ngoba ilento yomculo ifana nobizo mawuthi uyilandela kahle. Ungakuthanda ukucula kodwa khona lento uma ingakafiki ukuthi hamba uye ukucula ngeke uyenze ngoba la eGoli ngicabanga ukuthi ngithe nje ngicula khona noma ngisuka emakhaya nginalo uthando bathi kwaba into ngithi nje ngiyoyenza ngafika nje eGoli kwakuningi engikwenzayo ngahlala nje futhi cishe mhlawumbe iminyaka ngaphezulu ka5 ngingacula kwase kufika nje lento efika ukuthi hayi no ngoba vele into engiyithandayo yabo ake ngiyiqale ngiyenze kwaukuthi ke vele sengena ngaleyo ndlela emculweni. Kwasho ukuthi vele ikusuka lento vele uyakwazi ukucula ngoba ngiyakholelwa ukuthi baningi abantu abakwazi ukucula kodwa okungekho ezingeni lokuthi usengaze aye. Hayi khona kunjalo ngoba nje ngisho ukuthi lento iyubizo ngoba mawungathi uyabheka ngisho eingomeni kunamagoso kunana nokuza umuntu mayehlabelela ukuthi hayi liyandoda leyana khona into engayenza kodwa yena akakucabangi lokho ekhanda lakho ukuthi lokho sekusho ukuthi kumele aye e-studio. So mhlambe na ngelinye ilanga mangafika lento leyokubizo ukuthi ethi no ake ngiyo record naye kube sekufika isikhathi esinjengalesi nami esasifikile sangenza ukuthi ngicina ngirecording ngona. Ngijabulela ukuzwa ukhuluma indaba yesikhathi ukuthi mase kufike isikhathi ngoba ngempela baningi abantu oyayo uthi mawuhlezi nabo balalela uzibuza ukuthi ayingane e-studio. Abanye base studio usebuya khona e-studio uzwe ukuthi hayi wajaha ngoba ikhona lento yocula qhawe sokeseka kodwa ubona ukuthi hayi ngeke nje khuphuka inkabe yami hayi inkabe kwangafanele ikhuphuke yayilunge ikhuphuka lapha emakamereni. Ngifuna ukuthola ke la mfowethu ukuthi njengoba nje ukhona endimeni ngikuzwa futhi ukuthi uyashisa uzongifakazela umbuke esekhaya ukuthi unesikhathi esingakanani umuphi unyaka ofike ngawo nala uqale khona ukuthi yabo manje ayingihambe ngestudio. Kusho ukuthi ukuthatha kwami isinqumo sokuthi ngithi ngiyako recorda la nga recorda khona beku 2019 la ngafika recorda khona ialbum kwesinye istudio esingala ko Julius ekuthiwa isemashingini. Nga record ialbum yami esihloko esithi ungazoqina la no ngiyaphazama mfowethu ungixolele. Ngangikade ngikhiphile ngo 2018 iCD ayinesihloko esithi nginemfihlo. Mhlawumbe bazokhumbula nje abantu abaningi ngoba ngaso ngaba nalowo nhlanhla ukuthi mangikhiphile ngasubmit kunengoma ethi nje sabathile wami yawo mamoza la engihamba kuyo nenkosi yamagcokama. Sayishaya leyo album leyo and then ngabuya ngo2019 ke sengiqhubeka kanjalo kahle ngaqala 2018 ukuthi ngiqala ukuthi mangingena e-studio kwe konke engenza. Okuyisikhathi esincane kakhulu 2018 kuza manje iminyaka nje embalwa kodwa kufanele ngabe usasithile kodwa indlela esovelele ngakhona ikhomba ukuthi lento oyenzayo iyaphila kakhulu. Kanti futhi soxobe ngenyawo lo phelile ngoba ngisebenzanga kuwo
ngize nje ngakhipha ipi manje udlulile lo phelile ngigcine nje ngo2020. Okay. Kodwa ke ngiyacabanga ukuthi nalapho kwakhambisana nezimo zama COVID and stuff. Kulungile ke mfowethu. Wafika endimeni, wafika kuvimbanisile ngoba kugcwele manje. Yabona ukuthi sikwazi ukurecognize njengamanje. Kahle kahle umuntu ukuze simlalele sisuke singamzweli. Ngoba umculo indlela omningi ngayo baningi abaculi bamaskandi kodwa ngibuka ukuthi waba nelunda elanele ukuthi na ube inkunzi evelayo phakathi kwezinye DP. So kubaculi abangaka abakhona ubani ke wasebenza nabo mhlawumbe sikhuluma mhlawumbe ngokufeaturishana nofeaturishwa kanjani yebo sibona sebethi ubaba ningana ngicabanga ukuthi oqala nje uyelo umfana lwasemsinga uSicebi kunengoma album yakhe ethini isihloko sayo ngisho noma liyayithi never say never in kunengoma laphana I think yawu track 3 eyayithi uvezithanga uyihamba nalipha kade lihle lapho lisho lithi hayi wenkabi namaphumulo bayakwazi mfana yile impela lelo abantu bayithokosela kakhulu lo ngoma yaphakama aphinde futhi ngasebenza naye kule le ngoma le album engangirecorda lapha kaBazuka e-studio ku track 6 wawuthi nginemfihlo le ngoma kade ngiqeda ku highlighter nje ngasebenza futhi naye and then from lapho kwaya ke ngasebenza noma ngeke mhlawumbe ngoba baningi ngihlukanisa ngokwegaba yabona ukuthi CD kuzosuka mhlawumbe kusihambele kube kude ngasebenza nabanye abafana nje abasazamayo kuthiwa ama WS ngiyawabona ama WS ngasebenza noDulaso kaMagubane ngakhona ngale ngakithi asebenza nomnikezo kaNgubane ulihle xhakaza usika mata liningi nje futhi kakhulu ibandla isusebenze kakhulu asebenza noJivers emnike liningi nje oyi ususebenze kakhulu kukhomba ke lokho ukuthi bayawubona umsebenzi wakho futhi nawe awunamona so uma uthi ubuya kwamaphumulo izinsizo ozibalayo olihle qhakaza omnikezwa awuzange usebenze nomjikelo no isikhathi futhi ngathini isikhathi ekuyisona engiphakamse ngase ikhanda ngakwezomculo bekwesikhathi lapho yena ebese sekhuthama khona ngalithanda legama lokukhothama angazi noma ulisusela ekuthaneni kwakuyinkosi yomaskandi noma ngeke kubalule kakhulu ngaphela nami lento yobukhosi kwaMaskandi ayifani nabo bonke ubukhosi esibaziyo abantu abaningi noma uye ngekathanda makushiwa kasiyinkosi bonke abantu bathi bayinkosi ngaleso sikhathi futhi uyakhumbula ayemaningi amakhosi ayitha amakhosi nalelo qeqa abantu mhlawumbe elingaphansi kwakhe lithi uyinkosi so ngeke ngize ngikhiphe lokuphimisa ukuthi wayeyinkosi kodwa into eyenza ukuthi ngithi mina ukukhothama kimi wayeyiyo kungena yedwa bakhona nabanye babeyiyo ngoba phela khona uthola ukuthi sekumele ukusho lokho mase abantu sebeqhamukela ngezinye indlela ukuthi cha ngizophela nje ngaleyo ndlela cha mfowethu ngabe ngikuvalele khoneni mangingaqhubeka lo mbuzo wobukhosi nami ngingawuvika mawungase ungivelele ngoba ngempela lisaliwa namhlanje igama lobukhosi kodwa ke sekuya ngokudamba kulesikhathi ke mfowethu ukhona emculweni ngoba ke manje umculo sowudla ngokwale zinto zokuperforma ama show and stuff uhamba uya kuphi bancane abaculi abathi hayi mina lento yamalokhunjana yama online yangikhokhela oreyana ayibona bonakala kugcilwe kakhulu lapha ekuthenini uyaqashwa yini ngizama ukubheka ukuthi kunjani la iqashekeni kuyahamba kuthini ya khona kuyahamba noma ngokwami mina kuyahamba ngingaqhathanisi nokwamuntu ngokwami kuyahamba ngoba yazi webhodi enyakeni nje leyo mciphi mhlambe u3 noma u4 ekhokhayo yenza likhulu kuwe ulowo muntu ngokwaleso sikhathi noma mhlawumbe ngokwalelo zinga ngoba angeke ngize ngithi ngifuna ukuthi iviki neviki kuthiwe ngiyaperforma ngiqashiwe angeke ngize ngisho kanjalo ngibonga lokho kusuke kufike ngaleso sikhathi but khona ngizosho ukuthi kuyahamba yize noma ke kusike saba nonyaka omubi ka2020 wavimbanisa le COVID le yakhona and lezo sikhathi lezi sona sikhathi yangitrenda kakhulu ngaso leso kwakuthi manje sengitrendela phansi kwemask wadlela phansi kwemask ndoda sanitizer ngala ithephe hayi mani akwakuthi nje nami ngabona ukuthi kodwa ngoba sematheni ngendlela ngisematheni ngakube kuthiwa mhlambe engekho leya COVID ngabe kuningi mhlambe ngabe wona nyaka ngubala njengonyaka mhlambe okwaba ndi breakthrough yakho enkulu bathi angikhali futhi ngoba ngiyazazi amandla ami futhi ngiyawazi mana ke kwakuyiphi ingoma otrenda ngayo mangakhumbuza mhlambe umlaleli ohlezi ekhaya ingoma engangitrenda ngayo webhodi ziningi kodwa ngizosho nje i1 ngoba leya CD yayiqukethe nje ingoma ethe xaxa kunengoma laphana
okokuqala nje ngingakayikhiphi promo ne date uphuma ingoma ngathi nje mangisenza bolo kuma senza la highlight lawo kuphusha just noma clips nyana afaka ingoma lapha ethi khuzani xolela umthandeni xolela khuzani amboniselele phansi uDakashaya selele phansi akwami kwangichaza lokho mangibabona bepost bobabili omunye ethi uyamuza uthini bengithuka abanye abalandeli kuthiwa uthe khuzani xolela umthandeni bethi abanye ninamanga uyasho ukuthi umthandeni xolela khuzani bengayizwanga lenye ndawo baningi nje abacule engangibabala lapha kuseleyo clip anyana aya trend ngathi mangibuya nge-CD promo nengoma ethi siyathandana nomina othanda wena eyisihloko se-album sasethi timeless ayahamba nje kakhulu impela nje kwayingoma nje impela ehambayo kwaze kwaba kufika isikhathi ukuthi ngikhiphe i-album ungayisho ngengila manje leyo ngoma le le ngoma nje abantu abaningi bazokhumbula mase emkhaya ngithi siyathandana nawe noma nje mina othanda wena ngiyakufonela awungifoneli wena mana muntu wami into lengwenze yona hey ukutheni uziba kanjena bazokhumbula nje abantu abaningi masikha phezulu ukuze lezo ngoma ekanjalo yeah ngincoma ubuhlakani mfethu wabanawo la owabanabo ngicabanga ukuthi unale taste yokuqale ube umlandeli womculo kaMaskandi bese uyawucula ngibuka le ngoma yakho le owatrenda ngayo ya trend impela lethi mthandeni xolela ukhuzani xolela umthandeni ngoba wakwazi ukubuka definitely ayingeke ngayithola itrend wasubuka kodwa futhi ukuthi ayinabungozi mangabe kumnandi kulongapha kuzoba mnandi nakulongapha maqaqamba ngapha uzoqaqa njena kahle ibalansile wayenza yanilingana ngeyona ndlela kungebona bodwa futhi ngangibala nje lonke ibandla elingcwekisanayo kungebona ukuthi nje phela kwachuma bona but nabanye nje baningi nje ngangibabala abadlalayo ya uduma kahle noSicebe kanjalo ya ukuthi nje nami ngangakagxilike kubona ngoba into yamanje into yabo libandla nje lidala lele bokuyinto endala ibeef yabo yabo le hey umuntu khona umbuzo ukuvele la kulento zabantu abanama beef ukuthi lama beef akhona ngoba ekhona yini noma ayakhiwa for a trend because owakwangibuza wazi wathi mengabe kuukuthi akhona ngempela lama beef kuma festival angaka behlangana why bengaze balwe makuukuthi ama beef akhona ngempela so ukuthi ungathini ukuzama ukuphendula ngiyaza uqondene nawe lo mbuzo kodwa njengoMaskandi webhuti ngizocela ukubalekela impela ngicela ukubalekela ngoba angisiye umuntu oseke waba kuleyo simo sometimes kube ngcono ukukhuluma ngento ne-experience yayo noma esike yakwehlela ukuthi ngaze ukuthi ngikhuluma ngento kanjani but nje engingakusho nje kodwa ukuthi music i-business done no futhi ubalekelile unjalo kodwa le mpendulo onginikeze yona iyanganelisa mawuthi music i-business kulombuzo bengokubuza ngiphendulekile ngana wethu kahle sikhumbuleke lapho umbukeli usekhaya ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe ku YouTube channel yethu uMaskandi Talk Show sahleli nami njalo ukhiqi iqhaqa ngena kimingene kwenje ngamajilokes umthangalo weGoli zasemlazi ngingahleli ngedwa ngihleli nenkuzimala ngamadoda iphakade elihle khona iskim sami lamadoda esiqine kakhulu nje ubona nje kubhanyaza la ngibophele ibutho elinzima kakhulu la ngemumva mfowethu la emculweni ke uyazi ukuthi njade ngisho ngithi kade ngibuza ukuthi usebenze nobani kuyasetshenziswana kuyalekelelwana ngaphinde ngathi sekudliwa kakhulu ngama show and stuff so kunalento yokudayisa komculo ke culo kunama hard copy kwama CD bese kuzoba khona nalento zo online ngizama ukubheka ukuthi umandla kuphi la umuntu mengabe ethi nje ngimlambele lo mbhemi ngimzwile futhi ngiyamkhumbula ngoba kukhona ukuthi ingoma uyizwe ikitrend kodwa kuthiwa ukuthi yazi angiyazi ukuthi kabani so mhlambe namhlanje umuntu wayezwe ingoma yakho uyathola iphakade lihle so umculo walo utholakala kaningi ngakuphi ngokubuka webhodina ngesikhathi esikuso njengamanje ukuthi umusic asafana nakudala uzokhumbula kudala ukuthi kwakunezikhathi zamakhasethi ngalezi zikhathi zakudala impela lapho abalandeli babengenayo iaccess noma babengenayo indlela yokuxhumana nomculo njengamanje sebexhumana nathi ngqo yabona so kunalento ekuthiwa ama pre-order sometimes mabefakile uyazi kuma CD ugainti engaka okay fine sengiyala okhona body iphakade lihle liyatholakala online kuma platforms nje lawa ama
Spotify, Deezer, bani. And futhi siyacela bafowethu wonke umuntu obukele mhlawumbe nothanda umculo kunama site abhedayo ongamelanga noma esingathanda ukuthi abantu ba-download kubo kodwa ngokuthi bagxile kiwo mhlawumbe into esingayenza kodwa nje amabhinqa besicela ajwayele nje ukusebenzisa lezi zinto lezi okuthiwa Spotify lapha kuma iTunes ba-streame ngendlela e-right. Okay, iphakade lihle liyatholakala online, uyalisesha nje lapha na ku-internet ulithole kuwo wonke itolo futhi lezi edayisa umculo uyalithola. Ungakusho nje okwamanje ngoba ngicabanga ukuthi ngoba ngishilo ukuthi ukurelease ngicine ngo-2020 okwama-CD ngakaze ukubalula kakhulu because awekho vele ngagcina lapho staff engangisebenzile ngasisebenza ngalowo ndlela even namanje kodwa yize noma ingoma yami mawuyidlala ngathi intsha abantu bayethanda bazokhuluma abantu kuneyingoma lapha kuthiwa obhinqa lami sidla ikotini uzogqoka nekhaya siyahamba nje namanje but seyihamba ngale ndlela ikakhulukazi lezi za online download nje impela mawuthi mhlawumbe kuthiwa uyalandela lapha uyabona ukuthi iphade lihle liyakhipha ngoba kunala advertiser khona esisho khona ukuthi mhlawumbe next week ngiyakhipha kunama links uzowazi wena ukuthi uthola okay kusho seyiyaqala ukutholakala online ungene kuleyo ndawo zeza online khona ukuthi usebenzise idatha lakho umuntu uthola ingoma. Ama platform okuwona imaphi wona ngoba ukhuluma nje ngama links uyashare ema page nakho noma mhlawumbe khona elinye page design osisebenzayo? No, ngisebenzisa nje ipage lami on Facebook na WhatsApp ngomuntu okhona ku TikTok, Twitter, Instagram, kukhona na ku YouTube iphakade lihle SA ku YouTube. Sicela futhi abantu besubscribe lapha na ukuze kuzoba lula ukuthi nangelinye ilanga omunye umsebenzi kube lula ukuthi umuntu athole ukuthi iyo le ndoda. Bese ngixolisa lapha ku Facebook. Angazi yazi indaba yakho ngiyishumayela. Ngaba nenkinga lapha ku Facebook. Cishe early this year bekune page lapha iphakade lihle SA. Cishe beliya close to 200k followers. La thatheka ngendlela lathatheka ngayo ke esandleni sami. Alithathanga futhi abantu bala ngaqambela abantu amanga likulamaze lawa nje lawa post into engasile yabo lawo. Ngibona sikhona leso sihlava. Yebo, so ngavulelisha futhi ngalenza lafana futhi iphade lihle SA amsholila kuma cishe linamaviki ambalwa livuliwe lila ko 20k something followers. Ilona page ke elisesandleni sami lelo engitholakala kulo. Kanjalo na ku TikTok iphade lihle SA indawo eningi nje iphade lihle SA, Instagram iphade lihle_SA. Ilapho engithi umsebenzi wami mangiwenza ngazi sabantu ukuthi nje manje ngizohlela ukuthi ngenze into eso ngabe ngikhipha album ngabe ngikhipha isingle or video ngiposta khona ama lokuzana enginokuba kuwo noma engiuploada ku ingoma zami Spotify ikhona ku Deezer ikhona Play Store ikhona kuma iTunes ziningi nje bakwethu lezi kodwa kuyizona kahle lezi nje eziseduze kwabantu lapha impela iphade lihle ngalithola khona. Lezi engaqondile mhlawumbe for umuntu ongazi phela umunye umuntu mhlawumbe akazi yabona khona mhlawumbe igama unalo la khona lama site lamanye angalungile okhala ngawo ukuthi abantu banokudownloada kuona ilokho njani. Lokho kunama site akhona impela noma mhlawumbe ngeke ngiwazi wonke kodwa nje khona sengeke ngiwanotice labo kuthiwa MP3 juice lokho o 2 bit what hayi leyo cha impela ngoba phela angisho isite esinokuyibona ukuthi isite ebalekile ile yabazivezelayo yona uma uupload ukuthi ingoma zakho zizotholakala la Jux Music what so khona lawa manje nje lawa yabona akwazi ukuthi uma mina ngiuploade ingoma ku YouTube once ngi-uploada ku YouTube approve say ready ukuthi ibuke umuntu mase isesha ngakule site ebhedayo iyathatha lapha yana uba itholakale khona la yabo. So vele siyakhala vele sikhala into eyodwa engenasiphetho futhi engalawuli kodwa nje umuntu uma enothando lomculo akamenzele into right ngoba kusasa abalandeli yibo ababheka ukuthi iphade lihle nale MTN linethwa imvula linamoto yabo. Kodwa futhi manje abalenzeli izinto ngaleso sikhathi bona abapostayo ngishuthe ke ngephutha ngisekhaya bebone leyo ndlanyana athi ziyabheda kuthi awubheke uyabo bona futhi labantu okuyibona futhi kumele basinike support. So nje siyacela nje kubafowethu abelungu bethu yibo abantu abathenga umculo yibo futhi kumele bephakamise iartist yibo futhi kumele baluyise yabo. So nje siyacela uma bese nothando lokuxhasa baxhase nje ngendlela e-right ukuze sizokhona ukuthi sezizinto e-right futhi abazoyijabulela nabo beyibona. Hey nomfethu kuyezwakala no ushaye kakhulu ngicela ukhavele nje nawo wonke amaqhawe ayisekho ngawe le seyibaleke kakhulu wonke umuntu uyayizwa futhi iyamenza ngoba ngempela yabo nje mawukhuluma ngendaba ukuthi nali iphakade lihle la eMTN liyanetha ongazi ukuthi kanti lento uma sekuthiwa negama ngazi ukuthi kunemali nje eziyisamba ekuthiwa nje ngoba sowuveleleke mi ekufanele ubuzweke kuthiwa leyo mali wayisaphi nathi nje sowumtshalo ngenamoto nje sinenkinga ugcina ungazi ukuthi uzoba nemoto ngenkani manje noma yenze njani
ayi kuyesinda ngempela ngempela bhuti ngingangena emlonyeni komele ukuthi indlela esimaketha ngayo noma nesenza ngayo efana mina I hate ukuthi ngizenze umuntu engingasiyena mina ngiwaphila manga ngiyejwayela nje ukuphila iqiniso ngiliphila iqiniso ukuthi nje hayi ngikanjena la ngikhona nje yabona kunalento yokuthi kuba ngathi uthi umculo mayecula noma mayidlala ingoma yakho ungayizidlala emarenkeni kwamele umculo abe nemoto cha kwamele vele abe nemoto ba ekho umuntu ongayifisa imoto wonke umuntu uyayifisa because uyathola amagigi uthola ukuthi awuna transport ingalana mhlawumbe lento seyuqashiwe eThekwini nama dancer kwamele uqashe ikhwantama aliki on engakunika imali less than 7,000 nabo abahleli bemcimbi futhi bengamind ukuthi mina ngikhuluma ngokomsebenzi wami ukwazi indleko zami mangiveza lo invoice yami engisebenza ngayo ukuthi mina imali engiqashwa ngayo imali engaka ngine sure ukuthi le mali engisho izocover lezi zinto engiyifunayo so kungabe ukuthi sebethi hawu nje lona yabo because mina ngeke ngisuke la mangasuka la eGoli ngithi okay kulungile ngoba ngiyakuza ngibamba itaxi ngizakwena yabo okay ngibamba itaxi ngizakwena mhlawumbe kuye eThekwini 450 rand so I return imali 900 okay laba bafana laba bangama dance yabo nje bangaphi uthi close to 6,000 lo mali mina ngihamba nabo yabo so i-transport uma ngithatha i-right le ngithatha ngoba ingithatha iyongilinda ngiyasebenza ngiyaqeda lo 9,000 mhlawumbe ufuna umuntu wemoto u-right so nami ngiucover laphana ekuthenini mangisuke ngine price engazi ukuthi ngiqashwa ngayo iyona ezocover yonke lento le bakuhloniphe nje kakhulu lokho kuyisicelo sami ukuthi umuntu angafike ethi sawubona phakade lihle ngicela ukusebenza nawe ngicela ukuthi ungiphi into eso ngimnikeze ethi hawu ngeke imali engaka yabo so okay right ke ngoba ngiyathanda ukuvela ukuthi okay ngizoselo mcimbi ngithi okay right ke nginikeze lo zonginika yona abona nje futhi lengisho ibalekile ngempela futhi ngisho abacula abaningi bayifisa ukuthi yenzeke kodwa ngokwengcindezi nawo ucabanga ukuthi mhlawumbe ubona lo kuyipost phakathi eMaskandi festival so sekuzoba sengazi ukuthi wena sekuyilento ephezulu ekekheni ngamanje ukhona kanye nabacula abathile awuzazi ivumelane zabo abavumelene ngazo mina ukhawathi kwami ngiyakwazi ukuthi mangathiwa ngiyavuma ukuthi okay kulungile ngifake ke bhuti angifaka ubhuti abuye ezonginikeza mhlambe u6,000 sibone kulo 6,000 le moto izothi 9,000 sekumele manje ngibheke kumina ukuthi ngakhona yini wena ingane lezi zabantu nazo phela ngeke uthathe igidangoma uye nalo emcimbini lingabuyi liphethe lutho endlini ngapha thina siyabona ukuthi iphakade lisho liqashwe laqashwa la silindele likhulu kanti belinikezwe nje amakinati yabona ke manje ishaya kabili ngoba kwesinye isikhathi umuntu iyamenza leyo nto kanti yena ubhizi uthi wakhe igama uthi noma yini ngoba ngisakhe igama kodwa ke manje lokwakhe igama futhi kugcine sekumshovela udakeni noma uthi uyabheka la itudio ngoba uma urecord umculo abantu bayithanda inequality even ama radio stations ukuze makudlala ukuthi lento edlala inequality le ayina equality so le quality le efunwa abalandeli noma efunwa abantu ile quality le engayithatha imali less than 15,000 rand estudio yabo lo 15,000 maybe ngizothi ukuthi ngiyawuzama athi umuntu no iningi lo mali omunye uyangabaza no mfowethu sibonge kakhulu le gama ulishayela abantu abaningi kangakuthi nami ngiyaligqoka liyangifitha yabo nje ngithandeme ngabuthi akufanele mengabe umuntu uphila impilo yamanga ngoba ingcindezi iqala ngento obowuyitshena abantu bazi baphenike bathi ufike bebhaca la ko MTN njengobusho ingoba uphila impilo sengazuthi unemoto yabo nje thina sinqamula nje siyoshona komayimayi ngenyawo asinankinga ngoba sasho vele ukuthi ayikho ulindeleni uma sibona sesipostile yako sasibona ukuthi hayi isikile inkabi futhi akasizeke umuntu ongashonga ukuthi ngiphansi enye into eyinkinga le usizo ngeke uzulithole phela umuntu uzoyinika kanjani into enento ebene ingashonga ukuthi ayinayo kanti yena wazi ukuthi lento mina engizoxhasa ngayo lo muntu unayo musa yabona mfowethu angifuna ukudedela kunombuzo ukuthi angidlule kuwona la othi umculo kaMaskandi indlela sowuthuthuke ngayo sesinano Maskandi abayihlelayo imicimbi njengomculi nawe kaMaskandi ungathini ngoba isikhathi esiningi imicimbi ya before ihlelwa abantu abangayazi lento kaMaskandi ungathini nje umyalezo ongawuphathisa kubahleli esinabo njengamanje esinesiqiniseko sokuthi bayi-understanda yonke lento yokuba uMaskandi yonke lento yendlala yonke lento yokuxakeka indleko zani njengoba kadubala nje webhuti yabona le yomcimbi ngazogcina nje mhlawumbe ekuthenini ngoba ihlelwa enye iminye ihlelwa abantu abalokuzana abaculayo abanye abaculi
yabona ekuthenini mhlambe ngithi kumele besebenze kanjani kwibusiness yabo kungangiqinya lokho ngeke ngikhona ukusho ngoba umuntu wenza into abona ukuthi uzozuza ngayo ngaleso sikhathi so uma umuntu esuke eqashile laba abaqashile usukazi ukuthi yena uzobenefitana ngalokho yabo so mayelana neindlala ezibhekelene ezikhona umuntu mhlambe ngasho ukuthi kuthina manje umuntu akasebenze kanzima yabo kanti nakho ukufuna ulwazi kuyasiza sometimes ukuxhumana nabantu yabo noma ngathi mhlambe uyazibona ukuthi mhlambe uthi uyahamba ingoma yakhe iyadlalwa kuphi kodwa olunye lolwazi xhumana nabantu kanti kulezo ukuthi futhi abanye wabona nje ngeke ngifihle lokho ngakusho ukuthi kumaskandi kuya ngokuthi uphila nobani osekwasebenza nakhona sekusebenza uconnection yeah wabona nje ngilokho ngeze ngifihle nanombani ongathi ukufihlile lokho kodwa enhlizweni yakho uyazi ukuthi kumaskandi sekusebenza ukuthi ubani uphila nobani wabona nje ngizokhuluma nje ngami mina futhi ngifuna ukutshela iqiniso kahle kahle awukho umcimbi kumele ngaba ngithole kuwo ngoba iproof yalokho namanje abantu bangangisho kusho bebonele ama festival nginokuhamba mina futhi mangithi izandla yele kubantu abaseba mhlawumbe abagcwele stadium mangithi ayele zonke ziyale akekho nje ayiphuma manje ingoma yami mina ngithi isikhathi esiningi ngigcile kumasinga lo mangiso ngirelease okay album ngiyayenza but ngiyakwazi ukubheka isimo abantu abangaphansi kwaso ngaleso sikhathi bese ngibheka ukuthi no mhlawumbe ngibojayela abantu bahethekile kulonyaka bahetheke kakhulu ngihlale lapho yabo baduduze ngibe ngabaduduze so mangifika mina e-stage mangiqala ngithi sidla ukotini kwedina wemark iqala nje ngena nje le ngena ethi bazi babahlobhuti basegoli ngisho ngangasho ngime ngithi maye konke umuntu usuke ecula leyo ngoma lapha e-stadium futhi noma ungangangena lwamsindo ongena mawuqeda kusho kanjalo lo wentombi eyisho ngemuva vele zisho la suke sebesho vele khona la yabo so engikusho ukuthi nanoma ikuphi mina la kuthiwa ngifika khona mangathiwa ngithole lelo thuba umnikazi omcimbi wahamba nje esho ukuthi ndoda ayisiyabonga ngiba ngomunye walabo abakuthiwe no abaphinde ngoba ingoma mengisoke ngicule umuntu usuke evele nje naye seyiculela yona uyabona so angazi nje ukuthi ngayichaza ngithi intonto leyo but engizama ukuveza lokho ukuthi kuya ngokuthi ubani phila nobani nami khona lapha mhlawumbe umuntu angakafiki khona ngokuphila nabantu usamela afike khona asazi kodwa nje engikwazi ukuthi into mawuyithanda unothando layo uyayilinda kuze kufike leso sikhathi so ukuthi mhlawumbe izogcina seyizenzakala ngalo ndlela angikhali kodwa nje ukuveza lapha nalapha ukuthi izinto zenzeka kanjani ayi ngiyalithanda lelithi uyayilinda ngiyalithanda lelithi uyayilinda ngoba kunabaculi yabo njengamanje ukhona indimeni utrendile ngalondlela otrende ngayo ngokwamandla wakho futhi usebenze kanzima kodwa kunesikhathi la kuzokuhamba khambe khona inhlanhla ekithi qithi nje kumuntu kade evele khona uyabo uthi uyabheka iphakade elihle mhlambe ushaye ingoma yananelwa phesheya kwagcina kuthiwa kufuna iphakade uvele nje udume uyabo ebese la sembantu akade bekhona kade uyishaya ngoma beyazi belazi futhi iphakade elihle kube yikhane bengathi iphakade elihle iphakade ngathi lisha kubona kanti kudala likhona so ungiphendule engingakawubuzi lo mbuzo ukuthi esimeni esinjalo ngoba manje usuke wathi ke mase kufika isikhathi kodwa nje nginayo into ethi umuntu kade nginaye la ngumtshalo ngenamoto makukhona umuntu ophesheya osethi lo umtshalo ngenamoto akeze la ayebese kube manxeqala ethi hayi umtshalo ngenamoto umtshalo hayi abona nje ukuthi bhuti ama podcast njengoba nje khona siwazi yabona ukufika njengoba ngila namhlanje maningi ama podcast khona amanye azongifonela mhlawumbe athi hayi ngoba usukhona siyakubiza bangibiza ngoba sebengibone kuphi la ekhaya kodwa bebazi ukuthi ngikhona yabo so lento le ngoba ngikutshela nje ukuthi ngazi noma ngathi competition noma ngathi yini nomculi manje mangaswe kuthiwe nje nali iphakade lihle lidengile Land Rover manje okay mina mhlawumbe ngiyazazi cha nginayo nansi ngibekela sekukhona bazothatha beyocompare nabaculi abanye abadala mhlawumbe aba driver mhlawumbe iprinter ngenze sibonelo kuthi hawu senihlola umuntu ofikayo wara lokho ku wrong mhlawumbe ugcina sekwenza ingcindezi nakulaba abanye ukuthi hayi man lo yana vela singamisonizo banganje egcineni soba nenkinga Ofothi igama lohlelo iMaskandi Talk Show Podcast sicela usubscribe lapho ungakhohlwa ngana kwethu ngoba nangesonto elizayo siyobe siphethe linye iqhawe elifana nalo iphakade elihle leli kanje sihleli nje kanje sitedlengelele kumnandi siyixoxela mfowethu ngifuna ukuthi ngoba sishawa isikhathi ave kumnandi bengabe sisaxoxa kusuke kuphoxa lento yesikhathi kanti ke ngiyazi ukuthi nabo zakwethu lapha emakhaya bancishelwa ama data seyaqala nje notice athi 80% off so ngifuna ukuthi mfowethu siphethe la masiphetha ke ngifuna sidlule lapha ekuthaneni
ushiyele umuntu osekhaya ingcukacha bathi ingcukacha ngesixhosa ama details wakho ukuthi utholakala kanjani iphakade lihle ebese ke ngifuna nje awakha okugcina ukuzibongela njengoba nathi sibonga kangaka ukuthi bekade sivakashele uwe namhlanje iphakade lihle ungalithola ku WhatsApp ungalifonela alinaso isikhathi lapho kuthiwa khona alifonelwa noma linabo ubulili buthiwa bungafoni noma mhlambe alinaso isikhathi ekuthiwa singa WhatsApp ngalo as long ungazongicela nje ingoma ngoba lokho ikhona okuzokwenza ukuthi mhlawumbe ugcina uqamba amanga sothi liyabluthikana kanti cha ukuthi ngoba ngiqala ukuphendula ngalendlela ezokwenza ukuthi ukwade yabo uma uzongicela ingoma cha impela ngeke singangaxhumana ongcono ngangicela ilink ukuthi uzokhona ukuthi uyi-download noma ukubuza ukuthi ungayithola kanjani inamba engizoyishiya manje yafoneleke ya WhatsApp it's the same number 071 621 5428 071 621 5428 on Facebook iphakade lihle SA okay mhlawumbe ngavela abemaningi ngoba khona amaningi but lele no 20k ene profile picture ye EP yamanje esihloko sithi imbuzi lona eliphilayo njengamanje cishe nabo ama 20k something followers liliyeke lele lidala linalezi sithombe sika 2020 seye timeless nabo ma 140 something k la ekwalelo ku TikTok iphakade lihle SA ku YouTube channel yami iphakade lihle SA abantu besubscribe bafowethu ukuze bezokhona ukuthi beyitholele ezinye zezinto eziqhubekalayo ngephakade lihle yeah cabanga ukuthi mfowethu sibonga kakhulu ngumtshalo ngenamoto ukhiqa ikhaqha ngena kimi ngene kwenje ngamajilo kusumthangala wegwiliza semlazi umfo wagoduza sitimela lo umfo wagoduza sitimela samalahle phansi eJolvet ehlutha nkungu shaya inyawo ke bafowethu nami manje ngibheke la kithi ngithi nje nangolesino lizayo ngesikhathi esifanayo ngibe ngiphethe enye inkunzi entshasha ngoba nje ziningi ziyalekana kona nje wakuza uDecember nje ayisuka sidishwa yimi ke bafowethu umfo wamtshalo ngibonga kakhulu kwithimbe engisebenza nalo madoda elingale ngemumva ubuxhakaxhaka bonga kakhulu bafowethu isineke seni nothandeni nalo yilo lo lenza ukuthi umbukela lokho ehleli nje kanje isibukile sibonge